Sanibonani, onibingelelayo u-Amanda wakwaMasuku. Ngibhalele Inyoni TV under uhlelo Kwenzakalani ngenhloso yokucela ukuphelezelwa ngiya emzini ngiyobhekana no-anti okuyena ozala umyeni wami kwaNgcobo. Ngibhala nje nginesifiso sokuthi uma ngifika khona kube khona izinto esizokwazi ukuthi silungise ezashiya zingalungisekanga emva kokuthi umyeni wami ashone asishiye ngo-2021. Emva kwaleso sikhathi nami ngayiqhelalanisa nomndeni, kwase kuba khona ukungazwani okwaba khona ngenxa yezinto ezakhulunywa khona after eseshonile. So ngabona ukuthi angiyi-distance kubona, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngibona nempilo yami nami ingasaqhubeki nezinto zingasangilungeli. Ngibona ukuthi ngcono ngibuyele khona sixoxisane silungise la okwabheda khona. Now Inyoni TV ngiye ngibone on TikTok ngoba ngimningi khona ku-TikTok, besiza abantu, besizakala futhi abantu. So nami ngibhala nginethemba lokuthi nami bazokwazi ukuthi bengisize, kube khona ukusizakaleka okukhona, sibuyiselane nomndeni wakaNgcobo njengomakoti wakhona owayesevele lotsholiwe. Ngiyabonga. Sisandwedwe siyahamba namhlanje. uAmanda ukaMasuku usibhalile unembuzo nezimpendulo kodwa ayidingayo emzini la gana khona. Kusasicelo futhi uyayithoba uhamba kahle kodwa kabem. Ngiyaphila mfowethu. Abafana beNyoni TV. Oh yebo lapha. Kodwa mfowethu asibingelele balandela. Asibingelela abantu. Ningizimu Afrika nginginokotsha losikhu ngiyakho ngumzona kavunga misa uvalava. Yazi ukuthi mangisi insimba demagolagola ngizomemeza ukhokho ngisuke ngimema amadlozi akithi ngimema isilo somhlolo ukuthi akasengamele wedlamini mzala wami kaSlami. Mfowethu, tinsimba demagolagola tathi ngagcoba uNgcobo chumfala kahle mswazi lonyama wabelithuli sifuba sinencebo ngaphuza kwezinto ngimasibekela nginokhwatsha losikhu umfana kwaZungu ngihambisana nomalandela amalanda alandelani no. Hayi baba kona ke sithi nje babukeli hlalani nathi sohlala nani siniphathele uhlelo Kwenzakalani. Sikhulekile ekhaya. Yebo Nkosi yami hawo. Yebo siyaphila mama. Siyaphila singazwani. Siyaphile wayi mina ngugwajongi ngwakaZungu. Ngihambisana nomfowethu lapho umalandela. Umakoti ngicanga ukuthi umama uyamazi. Ngiyambona noma senginesikhathi ngimgcine. Yebo. Shuthi nje mama la ngenkulu nje inhlonipho yokubona nje namakhamera kushutha siyinyoni TV. Sikuhleli Kwenzakalani. Kodwa ke sihamba nomuntu omaziyo vele kunezinto nje athi hayi uyafisa usimphelezele sizwe la ekhaya kunodaba afisa ukuzolethula noma ukuzokubuza kumama noma nje ukuthi ethole mhlawumbe isithombe siphelele. Kodwa besithi sikhulekela nje kumama nkosami ukuthi engasixoshi kodwa siphe nje ithuba lokuhlala phansi eze ukuthi uthini umntwana esihamba naye. Ya ngoba nje mhlawumbe ungezela umfowethu. Usisukuvezile ukuthi emva kwesikhathi eside nagcinana naye ubengazi ukuthi mhlawumbe uzogcina amukeleka kanjani ekhaya. So ingakho nje sicelile ukuthi mhlawumbe sizoba yiso lakhe. Yebo. Nginokwethuka nje ngiyadide Kwenzakalani phela. Mase ngiqhamukela lama TV. Angisazi phela Ayobe umuntu omdala ngenkolo nje inhlonipho kufanele vele uthuka uqwaye kodwa nje besifisa ukuthi ngoba umuntu omaziyo asizi nangodlame naye into ayishoyo ukuthi besesaba ukuthi uzongena kanjani la ekhaya. Ingakho sayi ngaba khona indlela ukuthi usivumele singene sithi igozo lolo bese sixoxa ukuthi hayi uze ngani udade wethu. Hayi ngingangena abantu abami noma ngisenokumangala wahamba nje udu. Yebo manje hayi bonke ngisadidekile. Kezwakala. Ningangena abantu. Manje uhlala wedwa lapha konke leki kheshana la. Hayi alikho kuba khona makhelwane. Phela singaseqe ikhanda. Kodwa noma mhlawumbe sicela izitulo ngoba athi kushaya nomoya lapha phandle. Sihlale phandle. Okay. Noma Hayi uyibeke malandela. Okay. Angazi noma ungasolela okuyisiqephu noma ukhukho
ahlale khona umakoti ngoba phela hawu sewuhlonishwa esitulweni. isebenza sefuhlala manje uyazi naye la ikhaya efika khona uyafike ahlale yebo ahlale esihlalweni. yebo icansi ngoba phela abanye bathi ucansi Hayi. Abanye bathi bathi ucansi Hayi. nithini lapha mama nithi icansi noma ucansi Hayi icansi. oh icansi hey sake safikisana kaleto kodwa phela kusuke ulimi lwegodi. ulimi lwegodi Yebo kona kuyafana mngani. hayi impela phela uma ungaphela futhi ngolimi lwegodi njengoba abanye bedonsa Eastern Cape ngapha abanye ngapha nje ngwavuma thina sidonsa Swaziland Thina Eastern Cape kodwa sibona abase Eastern Cape. yabona nje amanye ameva kuthiwa amanyeva ngale cha Niyaphila kodwa manje. siyaphila mama Hayi siyaphila singezwanini. yeah Sikhona. Sixolise nje noma umsayebuze abaphi labafana abakhuluma kangaka kanti bagwinya iredo Asithuli. nawo hayi ungathuki mama size ngesihle mina ngophila sande ngokwaZungu ngomfo kwaZungu njengoba bese ngichazile umalandela lo mfowethu uDlamini sisebenzisana naye la kulolu hlelo lolu kodwa ke ngoba ubona ke sihamba nomakoti uyena owasicela wathi hayi bafowethu ngiyanithemba senginibone kakhulu la inkundla zokuxhumana ngoba uhlethu la inkundla zokuxhumana ngicela ningiphelezele ngizokhuleka lapha ku-anti kunento engifisa ukuyixoxa naye kodwa sengiyasaba ukungena ngoba isikhathi seside kodwa nje nenkulu inhlonipho socela ukuthi simuphe naye ithuba malandela eyichazela udadewethu udaba lolu ngoba ukwathi sisifahla ukuthi kungani size lapha dadewethu kodwa ke bengicela mhlawumbe mama ngenkulu inhlonipho nje ukusondele anti ube la eduzane sithandane ukuze nenkulumo izondlaleka ingahambi nomoya ayi namakoti besifisa ukuthi usendlalele nje ukuthi ngoba usibhalelile seYoni TV yes Ngicela ngokuqala ngokuthi ngixolise kakhulu ku-anti ngokuthi ngifika namakhamera sibe sikade sagcinana la ekhaya ngade ngagcina ngokuza la ekhaya isizathu esenza ukuthi ngigcine ngifika neYoni TV kuwukuthi mina noCebo inkulu Nkosi yami into eyasixabanisa angifuni ukungasho kwagcina futhi sekwenza noqhekeke ukuthi nami ngiqhelalanise nokuthi ngize la ekhaya after ukushona okay angiqale ekuqaleni ngihlala noCebo ngoba kade nazi la ekhaya bengihlala naye emaflethini eThekwini ube umuntu Nkosi yami obethi mesebenza nami ngisasebenza back ngo2021 ngisawuthisha bekuwumuntu ukuthi uma kukhona into esiyenzayo okanye into ehlanganisa imali ube umuntu futhi Nkosi yami obeyikhipha imali nami ngiyikhipha imali sihlanganise kube khona into esiyenzayo uma ukuthi mhlambe kunento edinga ukuthi sihlanganisele imali futhi bengahluphi ngakulelo side so kwahamba isikhathi la sibona khona ukuthi okungcono sicabangela nje ifuture yethu ukuthi asike sizame ukuthenga inkomo okuyibhizinisi mhlawumbe esinga investa kulona kakhulu so besihlanganisa ke imali ekuhlanganiseni kwethu imali kube khona inkomo esizithengayo lezi behlala la ekhaya ngicanga uzokhumbula mama ebeyihlala la ekhaya ukuthi behlala nathi size sizoyibheka ebese lelo business ke sabona ukuthi yazi into esilethela imali asingayiyeki kwasho ukuthi ke nami kanti ngizohamba ngihambe ngiphelele nawo umsebenzi after section uCebo meshona uCebo kuningi ke sasakade sikubanga before ukushona kwakhe kwathi ngelinye ilanga nami ngihambile ngisemakhaya ngigodukile ngisekhaya kanti ngizothi mangibuya uma ngiphager ke ifoni kaCebo ngithola ukuthi kanti ngoba mina bengisekhaya yena usale kwanomuntu amngenisayo lapha endlini la ehlala khona kanti nje umngenisa besikade sinengxabano ensukwini sibanga indaba yokuthi ena abantwana asibatholi kungani kwenzakalani besisafuna nokuthi siyobheka ukuthi kodokotela ukuthi yini le yenza ukuthi abantwana singabatholi kusanengqinamba ezikhona nje nezinkinga naye ebanokungabaza enokuthi mhlawumbe inkinga ingaba kumina nakumina nginokuthi mhlawumbe inkinga ikuyena kodwa futhi engafuni ukuvuma nalokho so mangibuye ekhaya ngithola ukuthi yena ubekade enomuntu ade naye endlini ene mangibuka ngiqhubeka ngipage phone ngiyabona ukuthi hayi
ukuvakashelana kwabo bekuyinto nje impela eserious ngoba inkulumo iphetha nangokuthi hayi asithembe ukuthi ke kwenzakalile into ebefuna ukuyenza shuthi engabe ube nokuthi inkinga ekumina so usezama nangaphandle ukuthi agcine amithise omunye umuntu kwayinto ke yasixabanisa ke naleyo ke suthi nje yena ushona nje vele bekusana leyo nto eyayikhona phakathi kwethu esasiyibanga so ke actionini kwakhe mama ngithema ngibuka ngoba sasikade futhi sixoxa ngendaba yokuthi yazi amabhizinisi ethu angapheleli ekuthenini sifuye kuphela waye umuntu futhi owayefisa kakhulu ukuthi sigcine mhlambe ngelinye ilanga sivula noma i-dry cleaner ube umuntu kobe yithanda umama uzokhumbula kakhulu ube umuntu nje obeyithanda enamaphupho nje futhi amakhulu yebo shothi ke ecabangeni leli business le dry cleaner ingoba ube umuntu vele obegqoka nje oBrainwood singasho ukuthi mhlawumbe ngabe beyichopha nzipho ube umuntu ufaka oBrainwood nje amabhluka awasha e-dry cleaner umuntu nje kanjalo kakhulu so wathi mebuka uma sixoxa enokuthi leli business linemali kakhulu so kungamanye amabhizinisi ayefisa ukuthi siwavule ngalo ukuthi sibe nemfuyo kuphela kwasho ukuthi kwagcina kungenzakalanga nakho ke eseshiya emhlabeni so ke since 2021 after ngiphelele umsebenzi bengizama ukuthi ngithola amatoho ngibambe lapho nalapho kwasho ukuthi phela impilo inzima akuhlangani lutho so nami ngithema ngihleli ngibuka ngabuye ngacabanga ukuthi konje ekhaya sasinemfuyo ekhona and nami kade ngagcina ukuza la ekhaya ngoba ukugcina kwami ukuza la ekhaya okuyona into eyangenza ngagcina sengiqhela kakhulu ngicabanga ukuthi mama uzokhumbula inkulumo eyaba khona emva kokushona komyeni wami ukuthi ena kwasekukhulunywa indaba yokuthi ngoba ubhodi akasekho akube ukuthi sengingenwa ubhodi omdala okuyinto engingayithandanga okanye mina engahlalanga kahle kimi ngase ngibona ukuthi ngcono ngiqhele so ngibuyile ngizela ekhaya ngiyazi ngibuya nje futhi nakhona sengiphelezela abantu engingabazi la ekhaya kodwa nginethemba lokuthi uma bengiphelezela ngizocela into engizoyicela kuzokwehla kangcono nokuba mangihamba ngedwa so bengicela ukuthi ma okungenani ngoba ngiyazama ngiyabona ukuthi into ayihlangani kanti futhi ngisho noma ngizama ubudlelwane nabanye abantu ngibona ngathi akulungi ngoba umuntu ngiyayingena ebudlelaneni nabanye abantu kodwa isikhathi esiningi uma sekufika mhlawumbe ukuthi siyavakashelana kuhle kushona ilanga impela kuba ukuthi nakho sesiyalala ngihlezi hlale ngibone ucebo khumbula umkhwenyana yebo kuhlezi kubuya nje isithombe sakhe angazi noma mhlambe into inokuthi uma mhlambe ngingaqhubeka ngifeza iphupho lakhe uzoyeka ukungivakashela noma ingoba futhi sagcina phela sihlukana nje eshona kungekho kuhle phakathi kwethu angazi noma mhlambe inkingi lele ekuthenini angiqhubezele lapho phupho lakhe ebese mhlambe uzobe eyeka ukungivakashela ngendlela angivakashela ngakhona noma mhlambe isikhwele silapho ekuthenini sengithola omunye umuntu engizama ukuphilisana nabo so ke mama bengizocela la ekhaya ukuthi ena okungenani akukhulu engikucelayo mama ungizwe kahle ukuthi okungenani nikwazi ukuthi ningisize ekuthenini ngivule ibhizinisi leli le dry cleaner leli ucebo ayelifisa angazi ukuthi mhlawumbe singahlanganisa kanjani kodwa kumina kwelami side bese ngamithana mhlawumbe halfway angazi ngoba amatoho ngiyazama mama wami ene kuyabheda kakhulu sesithi isikhathi engihleli ekhaya and ngibuye ngacabanga ukuthi konje ekhaya kwakuneyinkomo ezazikhona esasithengile nokho bese sisithi isikhathi ngagcina ukuzoyibheka kodwa ngibengisenethemba lokuthi zisaphila noma mhlawumbe zisekhona ngoba kwakukhona umfana phela simqashile owayesilusela la ekhaya so angazi noma mhlawumbe zona zisakhona yini obekungenze ukuthi mhlawumbe ngisidayise ezikhona ezimbili noma ezintathu ngizokwazi ukuthi ngivusele ibhizinisi ebeliyiphupho likamyeni wami mhlawumbe uyothi athukuma kancane ukungivakashela
Antiza ngicabanga ukuthi uyayizwa ingqikithi kamakoti ngoba ukwakuveza kuthina ukuthi ulotsholiwe la ekhaya. Kodwa ke kwase kuba yilokho ukuthi ke useyasaba naye umntwana emva kwalezi zinto ezenzeka. Kodwa ke bese sifisa nje ukuthi ke ngoba usulizwile isayidi lakho ukuthi mhlambe ukuphawula kwakho ukuthini ngoba usevezile ukuthi iphupho elikhulu ukuthi ebuye naye la ekhaya uyakubona lokho yakokungenwa nani agcina angahambisani nakho. Kodwa nje sesifisa ukuzwa ngawe mama ukuthi ngoba useyidlalile iseyithebeni. Ngiyezwa batabami ngiyamuzwa futhi naye umakoti uma ngabe ekhuluma. Hayibona benginakho ukuyibuza ukuthi wahamba kanti kwase kuqabangeni ukuhamba komfana. Ngoba ngokwazi kwami phela kwase kwathiwe ubuhlobo. Yebo. Manje mase vele enyamalala asangazi noma usaphila noma kunjani ngoba phela akubhaleki akwenzeki lutho kuthulekile nje. Manje inkinga aseqhamuka nayo nami ayingiphethe kahle kodwa ngingase ngisize ngakuphi. Yebo. Ngoba amakoti njengoba usho ukuthi nani bamsele. Okwaba inkinga uma wena senhlangabezana nenkinga ukuthi lo seqala ukutholela emakhwapheni awukazi nami ungibikele. Wafihla kwaba yigunya lakho wedwa naye nobabili. Futhi lokho ngiqala ukuzwa namhlanje. Ukuthi bake baba nenkinga. Yebo. Akaze angixoxela, akaze ahlebe nje. Angazi ufike esatshiswa yini ukuthi ayikhulume phela lenkinga ukuthi nansi into kanje. Yebo anti. Kwahamba ke mina ngasi umakoti phela kusazoba right. Kushuthi ke nami la ngona khona. Mhlawumbe ekhambeni komfana mangabe ngithi ufanele umakoti abanje umfowabo. Yebo. Ngangingathi ngiyona ngangithi ngizama ukwakha phela ngoba ikhaya likamfowethu. Lapho wawenzela ukuthi umuzi uqhubeke ngoba sekulotsholiwe kwenziwe yonke into. Yebo ngangithi ngizama ukuthi simbambe phela ukuze kwakheke ikhaya lalo. Umfowabo ambambele umfowabo abikele ngokusemthethweni ukuthi uyena umfowabo ozongena endlini yamfowabo. Umakoti akabangesasho futhi ukuthi lokho akakuthandi. Wavulwa nyamalala. Wanyamalala nje umntanami uyazi ngazi uma ngikhuluma iphutha yini. Emva kwalokho ke makiwa ngasenkomeni mntanami. Yabo nje la ekhaya. Sidla ngidla ngentambo njengembuzi. Ayisekho inkomo. Mfana wami. Yabona la ezinye zafa futhi ukufika kwemkhuhlane yenkomo. Yebo. Namasela futhi ayithathela. Kwamelusi ngangasazi phela sengizomenza njani nami ke ukuze phela akhokheleke njengoba yena owelusayo. Umuntu olwisana nemkhokhela. Yebo wayekhokhelwa ayibona nomnyeni wakhe. Manje mina ayibavele kwabanzima nje kunzima nje konke. Mhlawumbe ngicela ukubuza mama wami inkomo mhlawumbe ziqala nini ukuthathwa nje amasela ngoba kuyavela ukuthi ngathi umuntu odlule ngo-2021 kaDisemba ziqala nini ukulahleka ke nje yonke nje ukushabalala kwazo kuze kube ziyaphela. Konje ukuhamba kwamfana. Mhlawumbe nje kwangakhishwa ngisho ihlambo lakhe. Yaqala melusa ayiphelele. Waphela mayikhishele edlelweni lapha uyabuya ayiphelele inkomo. Awegcinele ngizathathwa khona esibayeni sekufisa ukuthatha igeja ngishayela amaholo ngifake izintanga khona sizodla. Ngoba cha bandla hayi akuhambi kahle mntanami. Ngifisa ukubuza mina Nkosami ukuthi umfowabo lo owasala ophilayo uphi yena njengamanje usadla inkavana uphi unjani ukhona namatoho yena akhona uyaqhubeka mhlambe kwenzeni njengoba wayenza ubhuti wakhe mhlambe ukuculisa impilo yomndeni uyaphila nje mangabe ukuthi ukutholile lokho akutholile sesibone ngoba efika noplastic mhlambe nempuphu. Yena nje uyazama ufuna amatoho kuma nje akekho ngicabanga isonto lesibili lele ngekho ehambile uyozama ngala bomgungundlovu akekho ke futhi sihlezi kanjena nje ake okweinkomo nje umntana mayi saphela nje ukubona nje ihlalele nje kanje mhlawumbe kuba uhambanga wagwinyitshe nje waphuza amanzi wahlala
mhlambe ngabe ikhona phela buwazi namakhemisi engena Oh babesiza nangemjovo. yebo manje mina angazi futhi ngathiwa makuthiwa ngihambe ngoyifuna ngizofike ngithi yini le angazi lutho mhlambe ukuhamba kwakho ikona futhi okusilimazile wapha saseqhubha indima yomnyeni wakho uqhubeka kube unkosikazi wala ekhaya just ngesisho uma uhambe wakha eceleni wabuya nomntwana asimazi ngoba phela sasobe sazi ukuthi isimo senza kwenzakalani Mama benivele nemthando makoti. hawu kakhulu kwakuyisifiso sami ngokuthiwa ngiyahamba emhlabeni kodwa umuzi wasekhaya Umshiye sela igcekeni. yebo nomfowethu ulayelele khona abe nakho ukuthula ukhona umndeni wakhe njengoba ukhala ngokuthi uyafika kuwena mawumbona akekho vele umfana oyokasondele kuwena ngoba phela wahamba nje asibenzanga usiko lala ekhaya ntombi Malandela. Nkiya lo mfo. Mina ngisashaqekile nje kuningi okuzwakala ngazo ukuthi nala ekhaya babhekene nakho anti ngoba kuyavela ukuthi ke okuyiyona into esicabanga ukuthi umakoti bebekade bethembele kuyona kakhulu imfuyo noCebo imfuyo manje ke kuyadida mawukuthi nayo kuvela ayisekho ayithatha futhi nakhona mhlawumbe akukaze kuxhunywane nayo bengalwazi lolo daba ngicabanga ukuthi kuyinto nje ebhlungu kakhulu mhlasimpe lo ubani manje ubhodi lo mfowethu Celo mhlawumbe yena uCelo ngokwamatoho ke njengoba usushila ukuthi naye ke kuyabhedabheda njengoba ele nje uwenze njani uhlanganisa kanjani ukuphila niphila kanjani nje yonke leyo nto ngoba phela vele ukuthi uCebo uyena umuntu ekade kwazi ukubhekelela ikhaya naye umakoti yabo nje lo mncalo Celo mayetholelo khakutholile engakutholile akakutholile siyahlala phela ngilinje ngibheke eminyango futhi yena nezulu lomisile akukho kwenzani Mama bebelambana noma bebeka amawele uCebo noCelo amawele mhlambe kuzo zonke ke ngoba kuyavela ukuthi usho ukuthi uCebo ubenehlo futhi ubekwazi ukunakekela umndeni ukhona noCelo lo okhona mhlambe ukunakekela noma anakho ke la igcekeni okungakhomba ukuthi ayina insizwa iyazabalaza ngekhaya bandla yena okwakhe anakho yes oneyimbuzi nembuzi anayo ke yes futhi zona yona into emthandayo ke futhi kusathe ukuthi kancane ngasegangini lezi ey'ntshontshayo yona into angaba nayo mhlambe angagcina mhlambe mangabe kukhulunywa naye mhlambe angakwazi alekelele kumakoti okule phupho afuna ukulenza mhlambe yena ngoba mina cha hayi kuyazwakala mama mhlawumbe malandela ngiyafisa ukuthi umakoti ngoba umama uselibekile isayidi lakhe thina njengekwenzakalana kusuke kubalekile ukuthi sizwe kumasayidi sesilizwile isayidi lakhe walibeka makoti nangu umama uyabeka okay singakayi kumakoti kunento esifiso before nje sekuyena mhlawumbe anti uselichazile isayidi lakhe umakoti waliveza futhi wayiveza nenjongo okuyiyona emenza ukuthi abe la nokuyisifiso sokuthi ufisa ukufeza ini kahle mhlambe enkulumeni yakhe nasekufeza ekseni i-dry clean ibusiness lamkhwenyana mhlambe ukuphawula kwakho nje ubona kuumqondo okanjani mhlambe ungathi nje ngenkulumo nje yamakoti siyonke nokubala mhlambe ngaphambi koJose kuyena ngemvumo yakho koJose okay umqondo wami la ukhona uyafisa ukwenza i-dry clean njengoba babexoxile kodwa mina angimazi umakoti noma ufuna ukwenza ngokwazi ukuthi kwakuyisifiso sakhe nomnyeni wakhe nakuba yena ezobe esangalinga kubo noma lento uzokwazi ukuyenza kahle ngicathi uzokwazi ukuthi akwenze kahle uma sivumelana ukuthi umakoti uyabuya uza la ekhaya siqedelela sasigcine khona ukuze angamhluphi phela lo abuyele athambise inhliziyo abuye ekhaya avume abuye azoba umakoti ekhaya ngeke amhluphele ngoba phela uma ngabe uganiwele uwagana omabili ngeke uthi wena lela lasho na futhi alishonile lenda fanele ukwemukela usekhona ngoba ukhona uCelo ngoba futhi mhlawumbe enye into kwaJo malandela ezinye nje zezinto esicabanga ukuthi mhlawumbe noma kuthiwa liyaqala zingagcina ihlupha futhi ukuthi mhlawumbe aliqhubi kahle ngesimanga sokuthi uyabona
Hayi kodwa ake sizwe kumakoti. Makoti na indaba uAntu uyayibeka. Mina ngiyafisa ukuthi ngoba usibhalelile phela wena osibhalelile size sibe la ekhaya ukuthi wena uPaul uthini ngalodaba ngoba uAntu uyakuveza ukuthi uvula izandla kanankinga kodwa umuntu onento njengamanje ucelo okuyinkomo futhi ezingasekho nani kade mhlawumbe kodwa ke ngoba seyikhona unazi imbuzi umuntu oyinenhliziyo enhle ucelo kakhulu. oh yeah Singalahlekelwa. Futhi nani nenhlanhla la ekhaya kuba nje nabafana babuka phela abafana benza into eyibheke eceleni futhi nani nenhlanhla makoti Kungiphatha kabi ukuze ukuthi ena inkomo zomyeni wami ayisekho zonke la ekhaya. Okuyinto ngempela bese ngithembele nakuyona nginethemba ukuthi at least ngizofica zona kungenani. Angimind mina anti ukuthi ngibuye ngizoba umakoti la ekhaya. Kodwa iyodwa into engihluphayo. Uma ngibuya angikwazi ukuthi siqhubeke nalesa sicelo enaba naso. Sokuthi ngiqhubeke nocelo. Iyona nto yona into eyinkinga kuwena leyo. Inkinga yebo bhuti. Iyona nto eyinkinga. Khona ukubuya ngizoba umakoti la ekhaya ngoba vele ngikuye nomakoti la ekhaya ngisangabuyi ngibe khona emagcekeni. Kuba ukuthi ke ngizama ke uqhubeka leli business engicabanga ukuthi ngiliqale elaliyiphupho lika myeni wami. Ngisebenzisana naye ucelo kodwa hayi ukuthi mina naye sigcina siba into eyodwa. Ayi inkiyanki yake le anti nangu umakoti yasho inkiyanki ya Kodwa ke manje ke kaMasuku mangabe uthi wena ungabuya uze lapha ekhaya. Sengabonga ukuthi ukhona ke egcekeni. Sikwazi ukuthi silungise phela okuyinsi ke ifanele njengokuthi insila yakhe isekuwe. Yebo. Ukuze naye angakuhluphi. Ngiyacabanga ukuthi uzokwemukela uzokwazi ukuqhubeka mhlambe nomsebenzi ungagcina ubuyelile uma ukuthi ubuyeleza la ekhaya. Kodwa ngicela ukuthi umhlonipheke uwele wakhe. Ngoba vele uyafana ukuthi sewuyizeke ubeka ngalondlela ngeke sikubophele ogodweni. Ukuthi cha ke phuza lamanzi noma ngabe kuthiwa kawathandi. Kodwa yena mhlambe la ekhona naye ngaphumula bakaphumule nje busentabeni. Nami futhi angiphumule. Ukubuya noma ngingabuya anginankinga njengoba sengishilo anginankinga kodwa uma sizovumelana ukuthi lento yami nocelo ayizukuba khona kuzoba ukuthi nje sisebenzisana ukuqhubeka nebhizinisi iphupho lamfowabo ngoba ukubala ekhaya ngiyathanda ukuthi ngibuye ngizohlala kanye nani la. Kahle ngisho ukuthi makoti into wena yakushaya kakhulu noma yakubalekisa kakhulu ngoba yiyo leya yokuthi uzongena. Yebo. Oh yeah. Ngoba umuntu mina engiza ngaye la ekhaya kwakucebo. Ngiyakiya le malana. Nangididekile kodwa ngiyafisa kungcono kube mhlambe ukhona ucelo okuyena umnikazi mhlasimpe wemfuyo esingathi sakhona isele. Ukuze naye kezwakalise uvo lwakhe azwakalise ukuthi mhlasimpe udaba lamakoti njengoba elibeka yena ibhizinisi likamfowabo ucabangani ngalo. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kungahlapha into angayijabulela ngoba uma uyaveza ukuthi naye umuntu engathi mhlambe uhlushwa amatoho yabo mhlambe mangingathiwa khona into abayenzayo mhlambe ngokuhlanganyela mhlambe isimo singashintsha kakhulu kunakuqala. Cabanga ukuthi ngenkulu inhlonipho mama nokuyithoba kuzomela ukuthi siphinde silikhande lenye ithuba mhlambe ukuthi angaze zozwela sizozwa ngawo ukuthi abanini uma ukuthi ule uyabuyene la emakhaya sibuye emalandele khona ngoba njengamanje lithi sikhomba ukuthi isidinga ukuthi abe khona naye ukuze ingqikithi yendaba ikwazi ukuqonda kahle ngoba makuthi uyasho ukuthi uyathanda impela la ekhaya futhi ukuninga kufisayo ukuthi kuqhubeke kube kuhle ekhaya ma-anti. So ke mhlambe thina into soyenza komele sibe naye inombolo yala ekhaya njengoba nomakoti sixhumana naye kodwa nje sibe nakho ukuthi mayebuya nathi sikwazi ukubuya ukuze indaba iqhubeke. Yebo anti. Aphela ekugcineni vele into yoniwe ngomlomo ilungisa ngawo umlomo. Yeah impela kwenziwa njalo nje kwaZulu kwakunjalo.
Okushuthi kuzofanele ukuthi ngimazise ukuthi ekuhambeni kwakhe usale kwafika umakoti ngoba naye akazi kwenzakalani. Asazi impela kwakwenzakaleni shuthi ngiyacabanga uzomangala uma ngabe ethola ukuthi kade ekhona. Yebo. Ngoba kusekobe sekufanele ukuthi azi ufike engasahambi yedwa ke khona bebemkhaphile bemphelezele ukuthi ezela. Yebo. Mhlambe ke yena kuyena usengafika ngempela ke abe nendlela ukuthi kwenzakala kanjani. Sihlahlele kahle inkulumo yethu. Yebo. Mhlambe nekhaya sengabe yikhaya nje libukeka senomuntu omusha. Ngoba nayo umakoti manje njengoba esho ukuthi bengakakhombi indawo ukhombisa ukuhlonipha lokho. Uyawuhlonipha umuzwa la ekhaya ukuthi nje ehlala futhi ephinde ibuye ezoyithoba kusho okukhulu lokho. Yebo. Mhlambe into eyindida la makoti njengoba thina sihamba nawe kahle. Kodwa mina ngifuna ukuthola njengensizwa yabaZulu eyazi isinto ukuthi njengoba ke uthi uyathanda ukuza la ekhaya uzovusa amabhizinisi no-anti usho ukuthi akuthanda ukuthi ke uma ubuya ke uza la ekhaya izothiwani indaba yakho waphela la uzovusa umuzi cathi nezingane nathi beningakabi nazo nocebo. So nangu ucelo ukhona egcekeni izothiwani lenzuka ikeyisi ngoba phela musu ubuye uza la ekhaya anandaba ukuthi abuye ekhaya. Baba ngiyafisa ukuthi abuye ezela ekhaya. Umakoti nje bangifisa abuye ezela ekhaya. Isintu sithi uma ugane iwele uwagane onke. Yebo. Njengokuthi uma wawusini wazosina nabo bobabili. Ngoba namanje bakithi isifiso sami ukuthi uma ubuye uza la ekhaya leli wele likhona uma kuthiwa kwakhambe lo kwakwende lo okhona. Lo wayezokuthatha aphinda athathe umakoti walo osehamba ngoba kuzoba isithembu. Cha angithi uma ngabe endile njobe endilelo aganwe lo. Lo makoti lo waya omdala akuyo wakhe waloya. Manje vele makoti uyayibona nawe lento uma ngabe ukuthi awumthandi ucelo. Kodwa manje ucebo yena usamthanda. Kusafana usathanda umuntu oyedwa ngoba phela into yinye vele noma befika emhlabeni babizwa ngeyilwane ngoba bafika kanye ngosuku olulodwa. Singakayi ngumakoti ngifuna ukuthola mina njengogwajo ukuthi nangu ke mhlambe umakoti mayikwenzeke ehambe ithambisa inhliziyo evuma ungena celo ngeke kwenzeke nesibona ucelo sethi kwakungamfowethu lo njengamanje sengikhatho wami obe esenza khona ngoba phela uma esemthatha abantwana azobathola vele abakagcina shuthi usavusa indlamfo wabo. Yebo. Unemvume futhi ukuthi yena athathe umakoti oqondene naye ngqo ngoba phela nawo lo wakho umphefumulo njalo engowa. Ngoba manje nje asikwazi ukuthi thina sithi siyamenzela lo waya kukhona uma abafanele senzele lo waya sizobe sithi nje yabo nje ngesithi siyambuyisa makoti awukho ngesithi siyambuyisa lo ngoba isinto sinzima. Nangu mfowabo uyaphila masibuyisa ucelo sizobe sibulala lo. Masibuyisa ucelo sizobe sibulala ucelo. Cabanga ukuthi izulu asitolikwa andi udlube ekhasini geqa amagula kwezwakala makoti. Nangu antu uyabeka ukuthi bayakuthanda la ekhaya bafuna ubuye la ekhaya. Asize uvuthini ukuphawula kwakho. Ethanda ukuba nzima leyo anti. Ekubuyeni kwami yebo ngizobuya futhi anilidele ukuthi ngibe yifurniture kodwa futhi anti mina angiboni ukuthi ngingagcina ngiba into eyodwa nocelo. Yebo phela vele ba umuntu oyedwa nocebo kodwa ithanda ukuba nzima ngempela. Nenomfo oyena yedwa umfana okhona ucelo osele. Babezelwe nje baba mawele kanje. Inziwa yike. Ayibalikho imfusi kwabayibona nje. Yeah, mhlawumbe kodwa ake sibambeni kanje ngoba ngicabanga ukuthi ayivuma ukuphelela kahle le ndaba engekho umnikazi okuyena esithi mhlawumbe esayidini leimbuzi lezi uAntaveza ukuthi izona ezomchumile ngoba akekho yena sicabanga ukuthi mhlawumbe
kungafanele kuye kwenzeka uhlelo sike sizwe uvo lwakhe ngebhizinisi likamfowabo ngoba phela kahle kahle uma engalekelela umakoti kungabe naye uvusa umsebenzi kamfowabo umuzi uyavuka uyaphambili. Sibonga nokuthi ke umakoti ube nomqondo nje wokuthi size la ekhaya acabange futhi nokuthi kunebhizinisi umkhwenyana wakhe kwakuyiphupho lakhe ukuthi lifezeke. Sicabanga ukuthi futhi imali ingafezeka anti angikholwa ukuthi engakhohlwa umndeni wala ekhaya njengoba ekwazile ukuthatha isibindi azozehlisa kuwona. Andiza sibonge nomusa wakho nokuthi usivumele nathi ungasazi masifika kwezinye indawo bezivimbe nalensizwa bengafuni singene kodwa nje siyabonga nje ukuthi kube lula nokuthi singene usilalele ukuthi sithini sizingane kodwa siza ngingane edinga ukuthi cha ilekelelele. Siyathokoza kakhulu siyabonga kakhulu. Ubonga mina batabami bengelula ukuthi ngithi hambani waphela ngiqhamuka nengane yakhona ekhaya sekade ngayigcina. Bengeke ngithi hambani waphela bengazi kwenzakalana. Ngiyabonga nje ukuthi abuye ezikhaya. Ngiyacanga ngelanga kogcina kulungile. Ngiyazi konke indlela esikhuluma ngayo ikhona. Kodwa mhlawumbe kogcina kulungile kodwa nje bangiyothi nje. Ngoba phela esibhalela wayinakho ukusaba ukuthi yangazi uanti ukuthi uyoresponda kanjani. Kodwa nje siyabonga hayi umusa wakho uvele nje usidedele ukuthi hayi no ngenani. Hayi mina ngene uanto ophezulu. Cha kusho ukuthi ke makoti uyayeza ukuthi cha sesodinga ukuthi sithole ucelo abe khona inkulumo elandelayo sizwe ukuthi cha yena uthini ithini way forward. Siyathokoza kakhulu. Kubonga mina. Hayi siyabonga. Asicele indlela. Hayi nomakoti useyokwazi nje ukuthi ngelanga ekuvakashele kungabi nankinga. Sithemba ukuthi bengasangiphathela abantu bakathi. Sithemba ukuthi senomthintana ngocingo ke nocelo ukuthi sifikile. Sizokwenza kanjani ngitshela. Abahlaziya bayimele malandela mnganami. Abafana beNyoni TV. Yibo abafana bodumo. Lalela kabi yami. Indaba yanamhlanje indaba benzima kakhulu mbukeli. Kodwa ake sibuke mnganami. Sibuke ngokwasekhaya. Asibuke umakoti osibhalelile. Ukuthi kwesinye isikhathi abantu besifazane bayabhekana nencindezi ukuthi sekumele bekhethe. Ukhetha impilo ukuthi yipi impilo ofuna ukuyiphila. Yabo. Asibuke isiko ukuthi lithini isiko lithini culture njengoba umama besambe naye intokazi yakwaMasuku iyokhala iyozendlala emzini ekhaya la eyalotsholwa khona ukuthi intima kanjani. Umakoti wenkomo. Futhi i-challenge yokuthi umuntu uma ngabe esemncane kanje wenziwa njani uma isoka lakhe noma ngasho isoka lakhe ngithi uma ngabe umkhwena wakhe ethe wadlula emhlabeni semncane. And lo mkhwenyana wakhe udlula emhlabeni ngo-December. Uma edlula ngo-December ngo Good Friday wangonyaka olandelayo. Vele khanje sibiza. Ibize yoqedela. Manje ukhona umfowabo. Kodwa manje umndeni wahlongoza ukuthi no man umakoti akaqhubeka umfowabo. Umakoti sengayizwisisi kahle leyo. Isinto sisho njalo vele malandela. Sisho njalo. To be honest mbukeli sisho njalo sithi ngoba usenakhuzanile ngokwesiko sithi akaqhubeke osuke ezoqhubeka. Kodwa ke ngenxa ukuthi siphila kwi-democracy. Seyinkinga ke manje. Okusho ukuthi uma eqhubeka uqhubekela umfowabo ne? Shothi okusho ukuthi umakoti kube wavuma kwaJoe. Sichaza ukuthi thina kwaJoe njengoba kuthiwa uqhubekela umfowabo. Sisangamlindela yini lo oqhubekela umfowabo esethatha wakhe naye sangakulindela ukuvezela uAndi. Ukuvezela uAndi into engiyithanda kakhulu uAndi masibukisa lakhe yonke into right uclean uyakuveza ukuthi yena akanankinga. Into ke njengamanje sesele ukuthi umakoti uyathanda ukubuya azohlala ekhaya but into akathandi ukuthi eqhubeke nomne wabo wesoka lakhe noma kumkhwena wakhe. So into eyinkinga njengamanje ukuthi ke izothiwani lento nathi sesilindele ukuthi simbone phela. Mbukeli sesilindele ukuthi sibone ukuthi insizwa yona iyenza njani ngoba seyiyona emele ishaya igoli ngokubuka kwami ukuze lento iqonde iqhubeke phambili mhlambe nabanye ke abawumndeni abayongena ngoba siyabuyela ku-part 2. Kodwa ke khona into engiyithandile sesizovala. Khona into engiyithandile kwaJoe ngomakoti wethu. Umakoti wethu ebesihamba naye osibhalelile ukhombise ukuthi noma engasasekho umkhwenyana wakhe kodwa usamthanda ngoba usafisa ukubona umndeni
wamkhwenyana wakhe uqhubeka nempilo impilo yaphambili ehlanganisa into eyibhizinisi ebambisana nomndeni kamkhwenyana wakhe ngoba uvezile futhi ukuthi akanankinga nokubambisana nocelo okumkhwenyana okumfowabo kamkhwenyana wakhe okusho ukuthi yebo kona uyabukeka esamncane umakoti kodwa uyambona ukuthi umqondo wakhe ucabanga ujule ngempilo kusengenzeka noma ngabe yini la malandela umakoti into engiyifunde kuyena ushilo wathi akekho ebudlelwaneni akubo njengamanje isimilo 2 inhlonipho masifika laphana ukhomisile ukuthi sekhaya la washintsha ukuthi uthishela noma ubefundile wahlala phansi ngisho ekhuluma ubheka phansi nokuyisiko impilo lethu thina njengozulu noma njengabenguni hayi lento yokuthi umuntu ukhuluma nawe ukubuka emehlweni funda ingqondo ukubukani bafana beNyoni TV ithina-ke abafana beNyoni TV mina ngingunogwatsho zikho ngekho ngomzona uvomisa uvala sekuvala ngamakhanda amadoda tinsiwa temakhola tathi ngagcoka umuntu ucobo ngihamba nomzala igazi lami yazwana le ndoda umalandela amalanda alandelelani no Nyoni TV hamba lapho ku YouTube ethi Nyoni TV uhambe laphana ku TikTok ethi Nyoni TV Facebook uyasibhalela ethi Nyoni TV malandela mfowethu sithi nje ababukeli abenze njani akube kuhle subscribe ngicela subscribe sifuna indondo yafashayo enye konke ikhohlwayo yeah hey uMC lo uMC Gwatsho uqashele ngani ngicela ngani yashuthi umcimbi abashadayo baqashe wena bese baqasha nami sikhombo mawufuna ukusibona ngakini siyafika emshadweni qathatha nayi crew abashuthi babuka ngokuzolala labafana naba ukuthi manje baso besho bafuna ukuvela inkinga yini mhlawumbe ufuna ukuvela hayi ubani manje naba abafana beNyoni TV abafana TV hey bavele bashiya amakhamera bodwa okay valelisa Gwatsho hayi ivale duthini do #do #thina do